Mangibingelele uMagawula egijima endaweni yase-Ivenda bongithola ithuba. Sizokhuluma ke ngento enoku-affect abantu abaningi. Ento futhi ekuyinto yokuyijabulisa kakhulu kubantu besilisa nabantu besifazane. Ukuyimbandakanya nomuntu oshonelwe. Noma ngabe umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane. Kodwa nje lokuhlangana naloyo muntu loyo oshonelwe. Kunabantu ke abashonelwa ngoba bechithakale isisu, uthola ukuthi uyazi noma kwesinye isikhathi usuke engazi. Ngoba bakhona abantu ababambayo akhulela umuntu abengazi ukuthi ubebambile size sichitheke isisu sakhona. Bese kuba uyilo oshonelwa mhlambe umyeni wakhe noma unkosikazi wakhe. Kube yilo o decide ukuthi yena ke uyaskipha vele isisu wenze abortion. Labantu bobathathu bonke babantu abashonelwe. And kubalulekile ke ukuthi bese siyageza. Uma sigeza sisusa lamathunzi lesithunzi salomuntu lo oshonile, lo muntu owumphefumulo ongasasekho. Ngoba noma kuthiwa umntwana ngazange aphile leyo abortion lo yenzile or lokuchithakela, lo sokumphefumulo sokuvela uNkulunkulu nethongo. Kufanele ukuthi lo moya ke bese uyahlanjululwa ugezwe kungabi nethunzi lalowo muntu elizoba nawe la uyakhona. Ungadluliseli futhi nakomunye futhi umuntu wona lawo mathunzi osukunawo. So kuyayibaluleke ukuthi uzigeze, uzihlambulule. Okwesibili kubalulekile ke ukuthi kube nezinto oziphuzayo. Ngoba khumbula ngalesikhathi nihlangana nalomuntu kunama transfers ayenzakalayo, uketshezi olwenzakalayo kulowo muntu. Kanti kwesinye isikhathi athi omunye siyazivikela lobi khona loketshezi, but lokujuluka izikhumba zihlangana kujuluka kuba nalowo mjuluko. There is ama transfers ama energies na kanjalo futhi nokunye ukungcola kuyathathelana kanjalo ngoba manje kunale friction nalo mjuluko. So uyakhona ke ukuthatha lezo zinto. So bese sithi thina ke ithi noma usuzigezile ngaphandle wathola izinto zokuyihlambulula waba right, bese ke uyaphuza ke sewuklinigazi ukhipha konke ukungcola engabe kukhona emzimbeni ukuze lokho kungcola lokho ungathi mawusuthola omunye umlingani noma usujabulisa nomunye umuntu bese lokhu uyayidlulisela lento ngoba sihlangana nabantu abaningi la abaneyinkinga simtshela ukuthi hayi man kunalamathunzi obumnyama ohamba nayo, kunalomuntu owayimbandakanye naye ongagezile noma ongageziwe. So ngoba kuyenzeka ukuthi uchithakalelwe noma umlingani wakho umuntu wesilisa achithakalelwe nibe ngazi nobabili. So ngiyayikhuthaza ukuthi kubalekile ukuthi isikhathi nesikhathi nihambe nje niyoziklinza, nizihlambulule, nibe nezinto eniziphuzayo zokuziklina ngoba kuyenzeka ukuthi nobabili ningazi ukuthi ningena abamba nathola umntwana or else awazi lo muntu ohlangane naye. So kubalekile asihlambululeni ngaphandle ngezinto zakhona esigeza ngazo ezingamakhathakhatha noma neziwasho ezithile nezinye iwasho esikhona nazo la ngaphakathi ekhaya esinazo zokugeza nje umuntu okade esusa amathunzi ongabushonela bese kuba nembiza ke oyiphuzayo ukuze uyikline ngaphakathi. Ngiyabonga. Kulela